a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Okay, siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Sibonga kakhulu ukuthi ningeneni nathi lapha. uNkulunkulu anibusiseke anigcine. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu nangani ekutheni njalo masine episode niyeza nibe ingxenye yayo. Siyabonga kakhulu ke bazalwane bami. uNkulunkulu anigcine ke anibusise ngesibusiso esicebileyo esinganezeli usizi. Sho njalo izwi lenkosi lithi the blessing of the Lord add no sorrow. Yes. Asinezeli usizi isibusiso senkosi. Siyabonga kakhulu bafowethu. Before we start our show, kuyinqubo yethu ekuthenini ukuthi si recognize ubukhona buka uNkulunkulu. Ngoba ngihlezi ngisho ukuthi mawumzalwane ukule platform usendaweni right kakhulu because le i-platform yabangcwele. So ke siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much for your time. Ngiyacela ukuthi mhlambe ke si recognize ubukhona bukaNkulunkulu kule ndawo. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ungcwele uphakeme. uNkulunkulu onamandla uphakeme kunezintaba. uNkulunkulu wethu oyingcwele kanjalo nemicabango yakhe ijulile kakhulu. Uthando lwakho lubanzi. uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We honor and we love you, Father, in the name of Jesus Christ. Father God, we thank you. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, vula ke namhlanje indlebe zethu zikamoya ukuzwa izinto zakho. uNkulunkulu wethu onamandla, the mysteries ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, sibonga umusa uNkulunkulu wethu onamandla ngegama lika Jesu uKristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, wena okhuluma kushunqa izintaba ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena wedwa uNkulunkulu onamandla, uzwi lakho elihlokoma njengamanzi amaningi. uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, wena wedwa obatshazwa izizwe ngezizwe. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngaphansi komhlaba alikho elinye igama uNkulunkulu wethu oyingcwele elithenjiweyo. uNkulunkulu wethu oyingcwele lavela emazulwini. uNkulunkulu lihle, siyalithanda, siphila ngalo. uNkulunkulu wethu onamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu oyingcwele, in Jesus mighty name, amen. Amen. Prophet. Hallelujah. Nephew, man of God. I know all is well, man of God. All is well, all is well, all is well, all is well. Thank you so much ukuthi uzoba lapha futhi nathi kulolu suku oluhle. This is a beautiful day, the day that the Lord has made for us to be glad and rejoice in it. Ngiyanibonga kakhulu. So ngiyacela nje nawe lapho biza nabanye. Share this episode for the glory of God. Ngiyacela nje ukuthi watch and share, watch and share, watch and share, watch and share. So ngiyacela kakhulu, and if bonga ka subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe. Sinayela umpostoli TJ Gumede all the way from le kwamhlaba yalingana nginomkhaya la nami ngoba nami njalo ngisuka khona lezweni lakithi ezweni elikude sila kwaNdonga ziyaduma la khona zonke lezi ndaba eziphuma khona. Man of God, siyabonga uNkulunkulu ngawe namhlanje sila futhi nawe once again. Yes baba. Kwathi uneslogan. Yes. uNkulunkulu akupha sona. Yes. Konje sithini? Slogan baba, ngiqale ngibingelele emakhaya. Yes sir. Abazalwane nje bonke siyabingelela egameni lika Jesu. Slogan engihamba ngaso baba ngasinikwa inkosi. Through umsebenzi wami. Okay. Slogan engihamba ngaso sithi uNkulunkulu uvula indlela ehlane. Uma ngithi uNkulunkulu uvula indlela ehlane ngithini?
ngithi la kungenalutho khona nawo la ungacabanga ukuthi khona okusengenzeka khona okusengenzeka khona okusengenzeka Hey. so lo nkulunkulu ke uyivula ngempela lokho angikusho ngoba just nje ukuthi slogan but kwenzeka ngempela kuyenzeka futhi wangagcina lapho uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu okhulumayo waphinde wathi my son hamba ngeacceleration anointing yini acceleration anointing ugcobo olusheshayo ugcobo olusheshayo lwenzani na lwenza ukuthi mina mangeke ngabeka isandla phezulu kwakho izinto ekakufanele zikuthathe 10 years sizokuthatha 1 day izinto ekakufanele zikuthathe 5 years zokuthatha 1 hour into ekakufanele kuthathe unyaka izokuthatha 1 minute ngoba sihamba ngogcobo olusheshayo baze bayibuza abantu bathi abanye bangibiza umprofeti abanye impostoli bathi umprofeti yini indaba ugcobo lwakho lwashesha kanje ngithi hayi uNkulunkulu wathi asambe ngogcobo olushesha kwenzeka ngempela and kuyenzeka madoda kuyenzeka and uNkulunkulu uyazenza zonke lezi zinto there is why nama t-shirt ami nje back abhala ukuthi uNkulunkulu uvula indlela ehlanu mawubona nje leyo nto umprofeti uTJ loyo ama-t-shirts akana isithombe sakho no ane logo ane logo yebandla yes ane logo yebandla ngale ngemuva ibhaliwe ukuthi uNkulunkulu uvula indlela ehlanu nabantu ngiyabaphanana ke abasuke bayidinga ngoba iyakhuluma lento ngake nje ngadlula kwesinye isitolo engene nje kwesinye isitolo kwaba bazomnye umama wathi uNkulunkulu uvula indlela ehlanu nala ngathi indlela ngeke ngenalutho khona uNkulunkulu uyayivula kusho ukuthi ubabaza ngoba uyayazi lento uthi ngempela uNkulunkulu uvula indlela ehlanu uma sengimbuza wemama uthini wathi umama ngiyamazi lo uNkulunkulu ovula indlela ehlanu ngathi usho yena impela injalo indaba baba Bostile wami namhlanje sesikhona la again ngesinye isihloko yes baba isihloko sani kwesithini ukhondolo kahle ikhondolo neziqalekiso sokhuluma ngeziqalekiso ama cases different types of cases ake singene kusona yebo baba namhlanje bazalwane ngifuna sibheke lento mfundisi yama cases there are 3 different types of cases case number 1 is generational case case number 2 is word or cast case bese isiqalekiso number 3 lese sibiza ukuthiwa occult case okusho ukuthi all right angichaze one by one bese singene kuzo deep ngoba abantu kunzima baba ngothina njengabantu esisiza abantu nesibuye siprofet abantu sibona inkinga zabantu so siyabona abanye abantu ukuthi babanjwe inkinga ama cases iqalekiso yes ngoba liyasho nezwi lapha ku Deuteronomy 28 likhuluma ngeziqalekiso baba lithi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uqaphela ukwenza njengokusho kwalo lithi iBhayibheli uyobusiswa obusiswa kungene nasekuphumeni bese liphinde liyasho ukuthi ku verse 15 wakhona uma ungalilaleli izwi likaJehova uyoqalekiswa ekungeneni kwakho nasekuphumeni kwakho bese liyabala izwi esizogxila kulo kakhulu ilelo baba ngoba vele sithinta yona indaba yeziqalekiso yes baba all right isiqalekiso number 1 ngifuna singene asiqale la kunalento isiqalekiso number 1 i generational curse yini generational curse i-generational curse isiqalekiso esisebenza emndenini esisebenza from one generation to another generation leyo nto leso siqalekiso manje amazwe sihamba ngokozalo yes sihamba ngokozalo baba intamba ende kalayini esebenza from one generation to another generation esomndeni nje sakwaGumede uma kwesakwaGumede esakwaDlamini uma kwesakwaDlamini into le emaqondana nalomndeni omunye umndeni awungeni kuleyo nto into nje eqondene straight nalomndeni all right ngicela nje ngifuna sibuke nama example ukuze abazalwane bayiqonde kahle lento yes sibuke nama examples zazo lezi iqalekiso
isiqalekiso esibizwa kuthiwa i-generational curse lesi sasemndenini. Okay. Right. Isibonelo nje se-generational curse uthola ukuthi baba kunomuntu wala ekhaya ofebayo. Thothi nje noma kunogogo wala ekhaya owayifeba noma umkhulu wala ekhaya owayifeba kanzima. Uthola ukuthi uhamba zala izingane ngapha ngaphandle yonke leyo nto le uyayibona leyo nto le. Uthola ukuthi le spirit sakhe ngoba mina TJ ngigazi lika baba. Maningi amathuba ukuthi into enzeke kubaba nakimi yenzeke. Ngoba ngigazi lika bani lika baba. Okusho ukuthi lento ye-generational curse ihamba nanofuzo. Okay. Ihamba nanofuzo. Ihamba nanofuzo. Njengoba ihamba nofuzo kusho ukuthi ngiyafuza mina. Uyayizwa lo? Ufuzile. Ngifuzile. Okusho ukuthi isibonelo thothi lo mkhulu wala ekhaya wayefeba babuza ukuthi engane yalapha ekhaya le ntombazana la ekhaya noma lo mfana wala ekhaya wafeba kangaka yini ndabathi hayi ufuzo uanti wakhe. Sure. Ngoba naye wayefeba vele shuthi into leyisiqalekiso kulomndeni. Okubona omnye umndeni fane poverty curse isibonelo se-generational curse. Kuneminye imindeni kahle kahle umuntu uyalandela uyahlupheka lo mndeni mawuthi ulandela back uyabona ukuthi kahle kahle abantu bakulomndeni vele babehluphe kusho ukuthi insila yala ekhaya. Umkhubo omubi ongabusisekile oyenzeka la ekhaya. Ingakho abantu abaningi men of God njengabantu esisiza abantu. Ingakho yabona uNkulunkulu mathi phuma ezweni lakini Abraham, phuma nasehlotsheni, phuma nasendlini kayihla. Akasho ukuthi akalahla umndeni, kodwa uthi akaphuma emkhubeni yemndeni ngoba kunemkhuba enziwa emndeni engabusisekile. Engenza ukuthi wena mawuqhubeka uyikhomitha nemkhuba yakhona inkinga ezehlela bona nawe zizokwehlela. Sure. Sizokwehlela. Okusho ukuthi isibonelo lesi se-generational curse uthothi umkhulu wala ekhaya wayephuza utshwala strong. Hayi wayebuhlaba. So lo mkhulu lo uma kade wayephuza into eyenzakalayo yini man of God ukuthi nabantu bala ekhaya bazophuza. Ingakho phela naleli demon ledlozi igcine seliyongena. Ngena lapho. Lingena lapho ukuthothi ubani ubhemisa inemfu, awuthi ubhemisa umkhulu. So lento example uthotha abanye abantu like abafa ngani ngeingozi. Uma bafa ngeingozi abantu bala ekhaya uma bangamgwazanga uginqika ngemoto, mangaginqika ngemoto bamdubula. Yini indaba? Ukhondolo lwala ekhaya ingakho nengozi yavalwa. Ngidila nazo lezo zimo lezo. Abantu abaningi sengibasize kakhulu kule yonto. So ukhondolo lo operate kulo mndeni. Ingakho uma sowukholwa man of God lamaketang lawa noma leli chain leya break. Ngithi ngizongena lapha ekuthenini ke. Ngiphuma kanjani kulesiqaliso sokuqala se-generational curse. Alright, i-generational curse okokuqala baba. Kunezinto ekufanele uyikhiphe kuzo ezimkhuba yasemndenini. Mhlawumbe mfundisi wami ungabi kude kakhulu. Alright. Ngasondela ngesilokhu. Yes. So ezinye zezinto noma usizakala kanje. One kufanele uyivume uyivume izono zakho baba. Ezingabusisekile ozenzile baba. Phela into yokuconfessa baba iyona eyenza ukuthi kwesinye isikhathi omunye umuntu akholuleke. Yes, uyaconfess ezinye zezinto uyivume nanokuthi wenzile izinto ezingayona intando kaNkuluNkulu baba. Kahle kahle ezinye zezinto uyayikhipha emkhubeni yakhona uphinde uconfess bese uphila ngeinqumo ezintsha baba. Yes, ngoba leyo nto leyo mawuqhubeka wena uthi uyakholwa uyazi ukuthi baningi abantu abakholwayo ababanjwe i-generational curse. Uyaqhubeka uyakholwa kodwa inkinga ezehla lo mndeni nayo zisamehlela. Yini indaba uthe uma ngene ekolweni anga break ama chain. That is why phela yonke into iqala ngokuthi umukele uJesu. Ngalesikhathi umukele uJesu usuke wenza icovenant.
Ngalesikhathi ingakho lithi iBhayibheli kepha bonke abamamukela uJesu wabapha amandla okuba babe ngabantwana baNkulunkulu labo abakholwa ekhaya. Ngamanye amazwi uma wamukela uJesu uthola neauthority yokubizwa ngomntwana kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi wena usunegunya lokubusa yonke indawo yempilo yakho nakwezeka moya. Ngoba wena usungumntwana kaNkulunkulu. So uma umntwana kaNkulunkulu ubeke besolandela ke amanye ama procedure ukuthi wena sizakala ngoba ukwazi ukuqhubeka kuyicommittee nemikhuba yalapha ya kuyahlatshwa nawo phakathi kwenziwa lokhu nawo phakathi kwenziwa lokhu nawo kunezinto okungafanele uyicommittee kuzo. Mina nje ngakhululwe eMagetangini yokhondo lomndeni. Mina family I'm the first one owaba nemoto ba. Sure. I'm the first person. Because umndeni wami akekho ophumelela, akekho umuntu oganwayo owesilisa kondolo. Kuyazi ukuthi lo mndeni uyahlupheka. Kodwa mina ngokuthatha uJesu kwanqanyula wonke lama chain ngaqala impilo. I'm the first person engakholwa ngathatha into enamandla ba. So ngisho ukuthi mawuthatha isinqumo ukholwa ulandela iprocedure yakho sibe sesiyabatshela ke thina abantu mase bafikile ukuthi okay ukuze ke mzalwane usizakala kuya ngokuthi umuntu isimo yiluphi ukhondolo kuya ngohlobo lokhondolo olumbambile baba. Bese siyakutshela ukuthi lolu mhlambe lobufebe lunqanyulwa kanje, mhlambe lophuzo lunqanyulwa kanje, mhlambe lokutshontsha ngoba khona abangenwe lo moya thothi umkhulu wakho wayentshontsha isigebengu naye lo uthothi ongena lo moya. Sikutshela ukuthi uma uyisigebengu kuba kanje. Siyakutshela lokho mase ofikile ngqo. Mhlamba ake sithini mhlamba ake sithi nakho ngikukhondolo ke lotshwala. Mhlamba umuntu angayakwazi ukufinyelela khona la kamhlabi yalingana kodwa uyafisa ukubenefita kuyo le episode nje bebuka angasizakala kanjani. Lena baba ngeke ngikhuluma emoyeni. Ngoba isensitive ngikutshela mase ofikile. Okay. Ukuthi ukuze uye kutshwala baba kufanele ulandele ini. Ngoba kunezinye izinto ezibucayi esingakwazi ukuyikhuluma emoyeni. Kodwa mase ofikile wena ufuna ukuye kutshwala yakhe. Kunomunye ubaba baningi mina obaba engisonta nabo esontweni. Engikhonza nabo. Ngabaphuza utshwala strong. Kodwa into abayenza basizakala bakholwa manje. Babamba lento engabatshela yona. So umuntu ofisa ukuthi umprofeti mina ngifuna ukuye kutshwala uzoyithola inamba uzomfonela. Mhlambe khona kungakhona ukuthi ukuveze lapha mhlambe okukhondolo lithile mangifisa ukuphuma kulo kungesikho ukotshwala mhlambe okunye ke okungakhulumeka lapha emoyeni. Okungakhulumeka emoyeni mhlambe nje angenza isibonelo okunye baba mhlambe nje in short. Okunye baba uyabona lento esinqumo sibalulekile baba isinqumo. Angikhe phezulu sibalekile baba isinqumo. Ngoba mawunganqumanga baba ngakhe because lento isuke seyibusa kuwe. So mina mawufuna ukuyeka ngiyakuthatha ngihlale nawe. Ngoba ezinye izinto ngeke ukwazi ukuyiyeka. Uwedwa kunezinye izinto ekufanele ngikwenze zona by force. Okay. Ngoba usathane mangena ungena kalula kodwa mase aphuma kanzima. So there is why mase ofikile kukhona la ngufaka khona. Kodwa aye egqumeni baba. Kune procedure kaNkulunkulu esilandelayo baba. Edinga isikhathi nesineke ukuthi ukuzokwazi ukusizakala ngoba masingayi ingadla isikhathi eside kakhulu. Uma ngayichaza one by one kodwa nje isinqumo sibalekile bese olandela lezi izinto esuke sikutshela zona ukuthi zilandele uba right. Abanye nje baningi abakholwa ukuthi bayeke utshwala because enye into vele isuke umoya iqhamuke ngokwespirit usuke vele kufanele sikunderstand idinga ukusizwa kuleyo nto. Mfundisi wami ubukhuluma nangenye uhlobo lecase mhlambe iloop olesibili yazi into engabalula mfundisi wami ukusondeza isitulo. Alright ngoba ncane isitulo sona sokwenza kube lula. Yes I thank you man of God. Yes so iloop lolunye uhlobo lokhondolo. Lolo besikhulume ngalo olwesibili. Yes baba. Yes ngifuna but it's fine ngicabanga ukuthi
right. Yes, Yeah. Yes. Iluphi lo lesibili? Right. Olunye babo lwesibili ukhondo libizwa kuthiwa i-word or cast curse. Okay. Yini i-word curse? Isiqalekiso esakhulunywa phezu kwakho. Kwathiwa hamba juba bawuchutha phambili. Kunabantu abadaleke ngendlela ukuthi uma bake bakhuluma yavaleka impilo yakho. Uyabona i-word curse kufana nomzali. Umzali makathi umzali kunesibusiso esibekwe kuye ukuthi akakublesse wena njengomntanakhe. So umzali makathi hamba juba bazokucutha phambili ngeke uzulungelwe lutho baba. Eish. Ngeke ukulungela lutho ngoba kunabantu lithi izwi lapha kuIzakha 18 verse 21 ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Okusho ukuthi alivezi izwi ukuthi okholwa noma ongakholwa. Kodwa kuveza ukuthi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Okusho ukuthi ulimi uyakwazi ukudala ngalo. Eish. Okusho ukuthi kunabantu abanye men of God uthothi ngathini bangena nabantu kuma relationship uthothi bangaphuma kahle omunye wakhuluma iqalekiso phezu komunye uthothi ziyaphila lezo iqalekiso kuye noma athi uyaqhubeka nempilo but impilo yakhe ayilungi ngoba kwakhulunywa phezu kwempilo yakhe. Sure. Uyazi ukuthi izwi linamandla kanjani mfundisi? Izwi linamandla ngendlela ukuthi usho noma umuntu olukhulumile noma ngabe sofile liyakwazi ukuqhubeka lisebenze noma ngasekho. Sure. Izwi linamandla. Uyabona njengoba ngithi i-word curse. Ingakho lithi iBhayibheli la emlonyeni wethu njengamakholwa akuphuma ukubusisa nokuqalekisa. Yeah. Uyabo? So akuphuma ababawu namnandi. Fanele njengabazalwane siyabusisa thina sabizelo ukudla ifa lokubusisa. So asikwazi ukuthi la emlonyeni yethu kuphuma ukuqalekisa. So okusho ukuthi i-word curse isiqalekiso lesi esikhulunywayo phezu kwempilo yomuntu. Uthiwa wena ungalungelwa yilutho into eshiwo phezu kwakho. Uthiwa wena ungalungelwa yilutho nangampela kube njalo. Yini eyenza ukuthi kwenzeke leyo nto leyo? Ingoba vele kunamandla layo lemini. Abeko limini. So ingakho phela yazi ngikutshele mfundisi ukukhuluma yazi ukuthi kunamandla kanjani ukukhuluma. Yeah. Inyanga izongifakazela nesangoma. Uma sisebenzisa umuthi noma siyenzani before siuthumele la esiuthumela khona siyawukhulumisa baba. Okay. Uyakhuluma izwi phezu komuthi. Abize futhi igama lomuntu phezu komuthi. Even usho umthakathi baba makuloya uyalibiza baba igama lakho. Akhulume futhi yenzeke leyo nto. Yini indaba? Ingoba la olimini kukhona i-word curse. Yeah. Isiqalekiso lesi esikhulunywayo phezu kwakho. Uma sike sakhulunywa baba uyadinga futhi nakhona ukukhululwa. Eish. Uyayizwa leyo nto le. Uyadinga ukunqanyulwa lawo ma-chain. Amanye ama-chain ke baba anqanyulwa kanje alezo iqalekiso. Kuyabiza ukuthi umuntu owonene naye baba ubonane naye. Okay. Yeah. Ngoba lento ihamba isibopho kunezibopho zakamoya. Yes. Kunezibopho nje zakamoya. Kuyadinga ukuthi ingakho thina njengabazalwane sivesithi uma sesisindisiwe sifuna ukungayi kulomuntu esawonana naye siyolungisa. Kanti uyalungisa baba. Uyalungisa lapha. Awushiyi nje. Awushiyi noma kanjani. Awuthi mina ngoba sengiyakholwa. Hayi cha la owone khona uyalungisa baba. Ukuze uma uhamba ivangeli lakho baba liqonda. Yeah. Ungathi uhambe bakukhomba ngezwana. Uyalungisa soke ingakho lezo iqalekiso kakhulu ziyadinga no angithi khona abantu nje njengamanje abaxabana nabazali babo. Bathe uma baxabana nabazali babo abalungelwa yilutho. Kubiza ukuthi leyo nto ayidingi prayer leyo. Yeah. Leyo nto leyidinga ukuthi uyohlala phansi nomzali ubuyisane naye. Ikhulunywe lento kubiza ukuthi uxolise ngalesikhathi uthi ngiyaxolisa automatically kwelika moya lento owayikhuluma phezu kwakho iyaqaqeka baba ngoba usuka nezibopho kunezibopho zakamoya ekufanele ukuthi buyisana nalowo muntu loyo. Yeah ne. Yes ungathi wena ukumoya kunezinye izinto ingakho uJesu athi uma uNkulunkulu athi uma nithethela abantu iziphambeko zabo nami kunalento umfundisi ebizwa ukuthiwa ipersonal salvation. Yini personal salvation? Insindiso yala wena oyisindisa khona wena. Ayidingi Jesu ayidingi uNkulunkulu. I role
noma indima ekufanele idlalwe yimi uNkulunkulu noJesu ufika adlala indima yakhe bese ashiyela mina athi nawe hamba la ingakho athi uJesu uma nihlala kimi nami ngizohlala kini uyabo kunezinye izinto ezithi do this so that I can do that or do that so that I can uyayibona leyo nto le kunento athi uNkulunkulu yenza lokho ukuze nami ngenze lokho uyabo uma ungahlali kimi nami ngeke ngihlale kuwe uma ungathethelela abantu iziphambeko zabo nami ngeke ngikuthethelele ngeke ngibatshele mina abantu abangathetheleli baba ukuthi abantu nje abangayenzi lento ye-forgiveness ngeke ngibatshele ukuthi ungawuthandazi lo mthandazo uma uthandaza umthandazo uthi baba wethu osezulwini uma sekufike kule ndima ethi usithethele amacala njengoba nathi sibathetha ngithi manje uthula ungasho ngoba uqamba amange emthandazweni ngoba wena uthi usithethelele baba amacala njengoba nathi sibathe kodwa wena uthethelele awusitheleli uyabo so le nto isho ukuthini ke isho ukuthi wena leso siqalekiso kufanele uhlale phansi kunezinye izinto ezidinga ukuthi uhlale phansi uyothi ngiyaxolisa uma uwonene nomzali wakho awudingi prayer lapha udinga ukuthi uyohlala phansi nomzali wakho ubuyisane naye akhuluma isibusiso futhi isibusiso baba ngoba kunokhona isibusiso khona isiqalekiso isiqalekiso baba kusiyo lento abantu abayicabangayo lezi izinto engiyishoyo mina engithi ama word kunezibonelo zakhona futhi ake ngichaze isibusiso ukuze ngikwazi ukuchaza kahle lento yesiqalekiso isibusiso ukuthi ubani unemoto akusisi isibusiso leso ukuthi ubani ushadile akusisi isibusiso leso kodwa isibusiso into ejulile ongeke uzuyibona umuntu uma blessed man of God lokho ukuthi unemoto ushadile unomuzi omuhle kuzalwa iblessing ama-fruit yesibusiso ngoba uma ubusisekile man of God awusebenzi kanzima ukuze ube nezinto but isibusiso sona automatically sidlala indima yaso kanjalo nalezi zinto engizibalayo ezinye kuzalwa isiqalekiso uyabo umuntu oqalekisiwe man of God noma ngathandazelwa ngeke ezenzwe ngeke umenze lutho umuntu oqalekisiwe noma ngathi ufaka ama-CV akalungele umuntu oqalekisiwe abantu bave bamnyanya angayenzanga lutho ngoba kuphila ikhesi phezu kwempilo yakhe ngiphuma kanjani kule nto man of God uyadinga ukukhululwa kuyadinga ukuthi kwenziwe i-deliverance kuyadepend ukuthi uhlobo olunjani losiqalekiso oluphila phezu kwakho uma kuukuthi wena okay isiqaliso sakusime kanje uxabene nabantu bakhulumizwe akuyohlalwa phansi ukubuyisana nalabo bantu wena uyodlala indima yakho asithi nje nakho mhlawumbe omunye uzobuza athi hey mina uma kuthiwa ke ngiyoxolisa kuloya muntu akangixoleli ngenze njani cha uma uyoxolisa udlala indima yakho awudlala indima yomunye umuntu udlala indima uma uthe ngiyaxolisa uwasha izandla uma athi akakuxoleli sokwakhe lokho uyayibo yingakho uma ukholwa kahle umzalwane isiqalekisa sihlale kuwe ngoba umuntu makuqalekisa nomuntu ongakholwa makuqalekisa aphosa isiqalekiso noma izwi elisiqalekisa empilweni yakho isiqalekiso sithi uma siza kwesishintshe endleleni sibe isibusiso uma umzalwane asihlale isiqalekiso kunabantu abangena ekukholweni baqalekisiwe so kwabiza ukuthi ukuze bakwazi ukuba indlela yabo ibe yinhle ayiqashulwe leziqalekiso empilweni yakho so lento ekuthiwa word curse ingozi ngoba hey makwe kwakhulunywa man of God ngeke tshenwa yimi mina makuke kwakhulunywa nje abanye kwakhulunywa namhlanje abanye uyazi ukuthi abathakathi bahlukene baba uyingozi umuntu othakatha ngomlomo nangenhliziyo ungcono umuntu othakatha ngomuthi uyingozi umuntu othakatha ngenhliziyo nangomlomo ngoba lithi iBhayibheli la olimini la ulimi luyingozi luncane luyisithe esincane kodwa yayi okusho ukuthi yingakho ulimi lu-dangerous isitho esincane esicashile kodwa mawuke wakhuluma kuyenzekile yingakho akathi obhala kahle ukufa nokuphila kusemandleni ulimi nabalithanda bakudla izithelo zakhe so ngifuna ukusho ukuthi mina lento ye-word curse isiqalekiso esikhulunywayo phezu komuntu aphile umuntu aphile ahambe aneqalekiso uthola ukuthi omunye uba namabhadi omunye uba nani uyayibona leyo nto le isiqalekiso esiphila ku phezu kwakho masingena kulesi sesithathu yes lesi sesithathu baba i-occult leso siqalekiso leso isiqalekiso
oyilandela wena sona ngokuthi uyokhothama kwamanye ama-altar. Hayi ke angike ngikhulume ke lesi ngesibindi kuso ngoba lesi sithinta uSathane eqobo lwakhe. Sifaka uSathane uzwane esweni. Leso siqalekisi siqale sosilande enyangeni baba nasezangomeni. Phela laba abantu abadumisa uNkulunkulu noma bangasho bona kodwa kahle kahle imisebenzi yabo abayenzayo iphambene noNkulunkulu. So njengoba iphambene one baba ngifuna ukukhuluma ngalento le yiyo le ngifuna ukukhuluma ngayo kakhulu. Usilanda kanjani? Angithi uyabo lapha eindumbeni zabantu kunemthetho yakhona baba oyigcinayo. Awungeni nje endumbeni nezicathulo baba. Uyishiye kunemthetho yakhona oyenzayo lapha ya. Usilanda kanjani leso ngokuthi uhamba uyenyangeni uthi mhlambe nawe uyofuna usizo phela kade awazi ukuthi wena soyenza into ephambene noNkulunkulu. Into oyenza wenza njani? Uyahamba uyongena lapha ya mawufika lapha kayimbadada zethayi. Kayimbadada afika ungene phakathi akubuza ubani igama lakho nesibongo. Afike usho ukuthi hayi ngusibani ngwakabani. Asuka uyimbadada ezela kulesigodlo sakhe. Noma kulomsamo wakhe noma kulento akhuluma naye ongayena uNkulunkulu athi nangu sibani wakabani usukhona la. Omunye okunaka izangoma uma zizobhula izangoma abanye basebenzisa izinhlolo. Omunye uyakubuza ubani igama lakho right umtshele bese ubamba izinhlolo athi nangu sibani ubiza igama lakho kulezi zinto. Ngalesikhathi igama lakho abiza igama lakho kulezi zinto kwelika moya automatically igama lakho liyaregister esigodlweni sobumnyama. Angithi uphethe imali wena? Le mali oyiphethe awumnike esandleni. Why ungamnike esandleni le mali? Angithi uyibekela wena phansi uyayibeka phansi imali. Ngalesikhathi ukuyibeka phansi is a sign of signature. Usho ukuthi impela ngiyajoyina. Ingakho noma ugogo baba awushayela isignature umane ungakwazi ukusayina umane ushaya isiphambano. Ngoba lento okuyibekela wena imali isho ukuthi impela ngiyajoyina sho ukuthi ushaya isignature balibizile igama lakho impela so uyasayina nawe. Uyaphuma wena uphuma lapha uphethe amakhathakhatha. Kuyingozi ukuya lapha kulama altar. Kuyingozi lapha ya. Uphethe amakhathakhatha wena njalo wena njengoba kubiza igama lakho mawuthola imali ucabanga inyanga. Kunabantu baba abaphilela izinyanga. Abanye ngoba ngikhuluma nezikwenete ezinzima kabi kodwa abasizakalanga. Ipainful leyo nto leyo. Abaphilela ukuthi mathola imali ucabanga inyanga, mathola imali ucabanga isangoma, ucabanga ungayobhula ukuthi uphethwe ikhanda, akekho umuntu elingamphathi ikhanda. So ngayofuna yazi ukuthi umprofeti omkhulu empilweni yakho ubani? Uwe. Uyabo? Ungazi uyobuza wena ukuthi ikhanda likuphatheleni ngathi kade asiphathwa inamakhanda. Siyagula sonke nje kuyasifica ukugula. Kuyasifica ukugula futhi kudlule. Yes. Uyabo so kunabantu abathunjiwe baba. Ngizocela ungikhumbuze baba ngifuna ukuvala ngale yabantu. Ukuthi kuyingozi kanjani kuyicommit noma nobani. Ya ngifuna ukuvala ngayo. Last time asikhulumanga leyo ke but mhlamba nje asingene kuyona manje ngesingasikho. Singaze sikhona. So ngifuna ukusho bazalwane ukuthi kuyingozi empilweni ukuyihlanganisa noma nobani. Ngoba ngifuna ukukuvezela na imfihlo. uNkulunkulu mafuna ukusebenza man of God. Usebenza ngomuntu. uSathane futhi mafuna ukusebenza usebenza ngomuntu. So amadimoni ayayazi imfihlo noma uSathane uyayazi imfihlo ekubantu. Nento enamandla. Ngifuna ukusiza loya naloya ongilalelayo. Uyayazi uSathane uyazi ukuthi uNkulunkulu ukuze uphumelele hlangana nomuntu. NoSathane futhi uyazi ukuthi ukuze ungaphumeleli hlangana nomuntu. So into eyingozi kakhulu empilweni man of God akahanjwa noma nobani. Ngifuna ukukhuluma nangeinhlobo zabantu. Empilweni akahanjwa noma nobani. Into nje yokuqala ngisakhuluma ngalento yabantu. uSathane mafuna ukukushaya empilweni kwesinye isikhathi akakushaya ngamadimoni. Kodwa ukushaya ngabantu. Ukushaya kanjani ngabantu?
uyazi ukuthi umuntu ukuze afike la afuna ukufika khona fanele ahlangane nomuntu. So into ayenza uSathane uvela kuphambanise nabantu, ukuphambanisa kanjani nabantu, ukuphambanisa kanje wenza ukuthi abantu ekufanele babe sempilweni yakho bangabi khona bese uthi laba abangadingeki kube yibo nabo. Okusho ukuthi empilweni once wagcina abantu abangadingeki abanye bake babona uSathane kade akunaSathane. Kade inkinga abantu abayicommit nabo. Umuntu empilweni unabantu bohambo lwakhe. Akuhanjwa noma nobani ukuthi umuntu wegazi lakho ukuthi umuntu umngani wakho akusho ukuthi umuntu ohambo lwakho. Mhlawumbe omunye uzobuza ukuthi awumprofeti how to find the people of your journey. Ubathola kanjani abantu bohambo lwakho? Uyabona abantu bohambo lwakho ngeke uzubathola ungakayitholi wena. Eish. Ukuze uthole abantu bohambo lwakho kumele uqale uyithole ukuthi ume kuphi uyapi. Lento yokuzazi wena ukuthi ume kuphi uyapi yokwenza ukuthi ungayihlanganisi noma nobani. Ngoba uSathane baba kunabantu abayingozi empilweni ngokuthi uma uke wayihlanganisa nabo izinto zakho zizovaleka. Kufana nalento man of God ukuhamba ulala nje. Uhamba ulala noma nobani ku dangerous ngoba ku spiritual lento yokulala nabantu. Ngoba omunye umuntu lithi iBhayibheli umuhlangene nesifebe umzimba munye kanye nazo. Okusho ukuthi wena umuntu wesifazana ungafebi kodwa uyihlanganisa nendoda efebayo umzimba munye kanye nayo. Vele uzohamba kulandela ama spirit le angabusisekile. Uyazi mawulala nomuntu uthatha ama spirit akho umuntu. So ngalesikhathi ulala nomuntu into eyenzakala uthatha imimoya yakhe. Ngalesikhathi uthatha imimoya yakhe uyayifaka kulo muntu uthi senipila entweni eyodwa yini indaba wayihlanganisa nabantu engafanele uhlangane nabo. So kuyingozi naloko sokukhuluma kwenye episode ngelinye ilanga lokho ke ukuthi kuyingozi kanjani sisazoyithinta le ama relationship kwi episode elandelayo ukuthi uthini uNkulunkulu ngalento ama relationship siphila kanjani uma sikholwa kwi relationship like yemshado kanje no. Yes imshado. Yes imshado so thinta yonke inhlobo yama relationship. Maybe ungasibhaza nje la ngayo. Na phela just ukubhaza nje angithi phela lento yothando man of God ihlukene ka4. Okay. Yeah, uthando lihlukene ka4. Lento yama relationship. Okay. One relationship number 1 kunothando olubizwa ukuthi uagapa. Agapa uthando olunjani lolo? Uthando olubetween umuntu noNkulunkulu. Athi obhala kahle ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela. Okusho ukuthi uthando loNkulunkulu aliveze kumuntu. Uthando oluphakathi komuntu noNkulunkulu. Bese uthando number 2 lubizwa ukuthiwa ufile. Lolo uthando oluphakathi kwabazalwane. Okay. Athi obhala kahle ozonda umzalwana kungumbulalo. Akukho mbulalo nokuphila okuphakathi. Akekho umuntu ongathi uthanda uNkulunkulu anyanya umakhelwane wakhe. Angamthanda kanjani umuntu angamazi ahle lo umuntu ambonayo. Ufile uthando oluphakathi kwabazalwane all include nabomakhelwane. Yes, so ingakho iBhayibheli lithi thandanani bazalwane ngeinhliziyo ngoba abazalwane ba pretendana. And thanda umakhelwane wakho. Yes, so sithanda umakhelwane njengoba uyithanda wena. So sisazoyikhuluma nale kakhulu ngelinye ilanga mase singena kuyo deep leyokuthandana kwabazalwane. Okay. Olunye uphawu lolukhombisa ukuthi umzalwane wangampela. Olunye lweyimpawu nokubekezela olunye lweyithelo zikamoya. Bese uba khona uthando number 3 olubizwa ukuthi ustoch. Okay. Uthando oluphakathi kwengane nomzali. Yes. Uthando oluphakathi kwengane nani nomzali. Uyabona wena uthando othanda ngalo izingane zakho alifani nothando othanda ngalo nje abanye abantu. Uthando loluphakathi kwani enye relationship le. Bese uba khona uthando number 4 olubizwa ukuthiwa ueros. Okay. Ueros uthando oluphakathi kwendoda nomfazi. Okay. Yes, sizokhuluma nalo ngelinye ilanga. But nje bengithinta nje ngibatshela ngibakhomba bazi ukuthi hayi sizobuya nezinye izinto ezinamandla. Wasiphaza ngambele kakhulukazi lolu lokuthandana kwendoda nomfazi. Sizawungena kulo nani phela amadoda amaningi vela amanye aconfusekile baba. Ngiyayithanda le ukuthi konke lolu hlobo lothando lubalile alukho livelile between kokuthandana kwendoda nendoda. Alukho lolo baba. Lo umoya lo usukungena baba. Umoya nje kaSathane lo usukungena abantu uNkulunkulu akakaze athi indoda ithanda nenye indoda. Umoya loyo. Sizokhuluma nawo futhi ngelilanga umoya obusisibhudi nalento ukuthi indoda ifaka icici ngapha
indoda kodwa ifaka amacici sizoyikhuluma le ngoba leyo kufaka icici ka left isho ukuthi wena uyi drug addict lento yokufaka icici ka right isho ukuthi uyinduna yabafazi usisibhuti unomoya obutabani nespirits obutabani ngoba yikho indoda engafaka icici indoda sizokukhuluma ngelinye ilanga lo abanye bawafaka la nasemakhaleni abanye ama spirit nje lawo angekho right. Yes, so ke bengisasho ke man of God ukuthi lapho uyayilanda lezi iqalekiso ngokuthi uyokhothama lapha kwamanye ama alt mhlambe mfundisi ake siphuthume la mhlambe before sivala no problem sibuke nje izinto embalwa ngiyabahlephulela nje abazalwane ngiyababhaza nje abazalwane sibuke izinto mhlambe ezivimbela umzalwane ukuthi angakhule enkosini kunabazalwane kade bakholwa kodwa balo banjalo yes uyabo umuthi uyabuka lo muntu uyikholo lidala kodwa hayi akashintshe kunezinto ke ezimbalo ezivimbela umzalwane ukuthi angakhule enkosini yini yokuqala mina ke ngikhuluma ilanguage yale ngakithi ngivele ngithi uyisidindi nje somuntu ya uyisidindi nje umuntu ongashintshi uyisidindi ya umile umqopho ubona ukuthi hayi inkunzi le ufeleba umqopho so uyazi enye into umfundisi ngelanga sazokhuluma ngepride ukuthi pride ingozi idemonic impakamo bonke abantu abanempakamo banophawu kaSathane lona futhi wonke umuntu onempakamo unoSathane baba unjani uma uphakeme noSathane umune pride nje ngoba lento yaxabanisa uSathane noNkulunkulu ipride so ipride idemonic ngoba uma une pride baba ukwazi ukuxolisa ngoba ipride ikutshela ukuthi uyazehlisa uma une pride awukwazi wena awufuni ukuzwa ngomunye umuntu uhlezi wena ufuna ukuthi bezwa wena uma ngakakhuluma wena uzwa kahle ngoba une pride unempakamo unomoya kaSathane so ipride mawufuna ukuhamba noNkulunkulu ibanga elide iba noma okuthobeka ngeke ungahambi ibanga elide noNkulunkulu uma ukuthi uthobekile uma uthobekile uzohamba ibanga elide noNkulunkulu yes yes ake ngene kulezi zinto man of God no problem okokuqala okwenza umzalwane ukuthi angakhule enkosini ukungaphenduki umzalwane man of God ongaphendukile akakazalwa lo muntu okusho ukuthi ayikho into engashintsha kuye ngoba ufana nomuntu nje osasesiswini ongakaphumela emhlabeni akakazalwa lo muntu ngalesikhathi uphenduka uyazalwa ngokukamoya ngalesikhathi uzalwa ngokukamoya kushintsha izinto eziningi inqondo yashintsha ingakho obhala kahle athi ningalingisi lelizwe uyabala nje izinto eziningi athi phendukani iguquke ukuze kuhlangulwe izono zenu azithethelelwa izono zomuntu yebo khona ukuthi uJesu wayithethelela izono zenu but iprocess yensindisa into eqhubekayo baba akusiyo nje ukuthi wena ngoba somkela uJesu kuphela lapha iyaqhubeka baba iprocess yensindiso into eqhubekayo that is why ngasindiswa ngisindisiwe ngiyaqhubeka ngiyasindiswa ingakho ngengizwa abanye bathi khona sebaqedile ukukholwa ngoba kunabantu abakwazi ukuthi baqede ukukholwa abasaphila qeda kanjani usaphila asimazi lo noma unezulu lakhe yini kodwa nje khona kunabantu abanjalo athi yena ubani umpriest ubani noma ubani soqedile ukukholwa uhlala ekhaya ibaqhubeka adla izono hayi kunabantu izulu abalenzele kagogo wabo right uma uphendukile emamzalwane kushintsha yonke into i-direction yashintsha ukwenza kuyashintsha inqondo yashintsha kushintsha yonke into uphila empilweni entsha uma ungaphendukile awukwazi ukukhula ngoba vele nje udaba lwakho nje alukaqalwa nje so uma umzalwane yenza njani phenduka uma uphendukile uyakwazi ukukhula enkosini ngoba uyakwazi ukumukela nezinto zenkosi yes so unumber 2 kungasamkeli isimo uyabona umuntu ongasamkeli isimo akakhula enkosini kunezinye izimo man of God esingena kuzo noma abantu abangena kuzo ongeke uphinde wayishintsha kodwa uyidinga ukuthi zi-accept njengoba zinjalo uphile nazo ngoba kunento engeke iphinde yashintsha ukuthi mina ngijubeka isandla ngeke ngikushintshe lokho
ukuthi mina ngi-dark bone baba ngikushintshe lokho angimukele nje ukuthi nje kunabantu abangafuni ukumukela isimo sabanye bayiphaqula nje uyabo bayayiphaqula abanye manje ke ngifuna ukusho man of God ukuthi ukungasamukela isimo baningi abantu abasemathuneni abasemajele abanye baseyibhedlela why abahluleka ukwamukela isimo abasuke babhekene naso ngalezo sikhathi kunesinye isimo man of God temporary kunesinye isimo permanent uyayizwa leyo nto le ngeke usenze lutho so kufanele nje uma umuntu ube nawo ukubekezela baba ngoma unganakho ukubekezela ngeke so ngifuna ukuthi ke lento ukuthi mina utata wami wadlula emhlabeni akusinto engizoyishintsha leyo sibhale kancane ungayifaka isilent ngoba manje ipick up la so yes so ke ukungasamukela isimo kuyakwenza ukuthi ungasizakala yes kuyakwenza ukuthi ungasizakala ngoba isimo sakho sinjani awusamukeli mina ukuthi ubaba wadlula emhlabeni lokho ngeke ngikushintshe into eyenzeke ngeke ngishintshe kufanele ngiaccept there is why man of God mawubhekene nezimo zo3 xazulu kodwa kuleze zo3 uchoose one mawubhekene nesimo simukele mawubona ukuthi uyahluleka usimukela sishintshe mawubona ukuthi uyahluleka usishintsha sishiye ngoba akukho kokunye ngoba mawuhluleka ukwenza okodwa kuloko ku3 uzohlupheka uziyofa there is why mawubhekene nenkinga sengisiza nje laba nalaba ya ukuthi mawubhekene nenkinga imukele mawuhluleka uyimukela ishintshe mawuhluleka uyishintsha ishiye ngoba empilweni kunohlobo lwabantu abaka3 kunomuntu empilweni yakho uthi mawuhlangana naye awuzuzi lutho futhi awulahlekelwa lutho okusho ukuthi ukuba khona kwakhe empilweni yakho akuwenza umehluko uyabo okusho ukuthi umuntu number 1 lo umuntu number 2 umuntu othi mawuhlangane naye uhlezi uzuza njalo empilweni yakho uhlobo lomuntu lo umuntu number 3 umuntu othi mawuhlangane naye empilweni yakho uhlezi unjani wena uhlezi ulahlekelwa uhlobo lomuntu nalo so that is why empilweni choose ukuthi uhamba nobani umukele nesimo osuke ubhekene naso number 3 kungabi na umbono umuntu onganayo vision noma ngabe kuthi ukonze ebandleni umuntu onganayo vision onganayo umbono ngento kaNkuluNkulu akuya kakhulu enkosini ingakho phela umzalwane onemibono ngento kaNkuluNkulu uyakhula lo muntu lo ilevel yakhe iyashintsha yes noNkulunkulu umsebenza kwenye level ngoba umzalwane onembono onama vision ngezinto zenkosi yes so uma umzalwane shothi fanele ube nayo ivision ukuba nemibono kuzokusiza ukuthi wena ube umuntu okhulayo enkosini number bani enye yezinto evimbela umzalwane ukuthi angakhula enkosini kungayihlambululi kungayihlambululi ke baba kuyamenza angithi kunabantu abayingane enkosini so kubalekile ukuthi uye kumuntu vele kubalulekile lokho yes kunezinto oyanazo enkosini but kunezinto ezidinga ukuthi uye kumuntu okhulile enkosini mhlawumbe omunye uzobuza ukuthi awumfundisi ngihlambuluka kubani ngoba hey mina sengihlambuluke kubantu indaba zami ngazizwe emapulpit yes agcwala indawo yonke uma uyohlambuluka 1 uhlambuluka kumuntu othandazayo number 2 umuntu okhulile enkosini number 3 umuntu onesifuba number 4 umuntu omethembayo manje umuntu angaba nombuzo ukuthi ngizombona kanjani umuntu owenza okwazi ukwenza zonke lezi zinto lezi all right kuyenzeka esontweni la kungatrust umuntu hamba uye kunanoma imuphi umuntu ongabona ukuthi ungamethemba umuntu uyabonakala man of God umuntu okholwa nokhulile enkosini nothandazayo uyabonakala ngeke uhluleke umubone ukumbona uma kuyenzeke futhi angabi khona uma kukuthi awumethembu wena ungayikuyi there is why kufanele athi abe umuntu othandazayo okhulile enkosini omethembayo onesifuba yes uyihlambula umuntu onjani uyabona nje mina ngimhaga umuntu wesifazane ngizohaga uwife wami kungani ngamhaga umuntu wesifazane ingoba kunento eyake yenzeka kimi ngahaga intombazana uma ngiqeda ukuyoshumayela kwenye indawo ngathintwa amabele yayo so nganganaka nje mina ngithe uma sengisendlini ngezwe ukuthi le nto ngithinte kamnandi yabo so ngafisa ngathi ngangiphinda le nto engithintile uyabo ngase ngifila sengazathi lo sisi ngiyamthanda kade angimthandi inkinga usathana ngifakela inkanuko
So nje umhag umuntu wesifazane. Angimhagi umuntu wesifazane. Umuntu engizomhaga wife wami ngimane ngimchawule. Yeah. Manje mayizokhaga wenza njani? Hayi ngivele nje ngigobe baba ngilula isandla. Ngiyalivikela lelo side baba. Yeah. Yeah. Yes angisho ukuthi ku wrong kodwa mina TJ angikwenzi. Ngoba ngiyazi ukuthi kimi isinqumo sami. Ngiyazi ukuthi kuyingozi kumhlawumbe abanye kungabasiza. Ukuthi ngibuke umunye like mhlawumbe uqhamuka uyagijima uzakujabulela. Hey. Iyenzeka into enjalo. Mina ngitwin mina nentombazana. So njoba ngitwin nento usho twin sister ayingakhe mina. Ngisho usisi wakho. Engikwazi ukubatshela ngiyabachela ukuthi angihakwa mina. Yes. Kodwa phela usisi wakho phela ukwazi ukwenzeka nje into manje. Yes usisi wami kodwa ngenxa yale yanto eyenzeka kimi. So akangihagi nje umuntu wesifazane ngihagana nomuntu wesilisa kuphela. Omunye umuntu engizomhaga wife wami. Yes ba. Okay. So ezinye zezinto zingezami. Yeah. Hayi abanye abantu. Yes. So ke enye into ukuyihlambulula kubalulekile ngoba uNkulunkulu usebenza ngenhliziyo. Ngalesikhathi uyihlambulula ufana nje umuntu ogezayo. Uyabo ingakhathi obhala kahle uMedu babusiswa abanenhliziyo ehlanzekile ngoba bombona uNkulunkulu. Athi obhala kahle kuIzaka 28 verse 13 ofihla iphambeko zakhe akayikuphumelela kodwa oyivumayo bese uyayishiya othola leyo nto imisiwe ngeke uyishintshe ba. Azathi omunye vumani izona omunye komunye. Nikhulekela nokuze niphulukise. Azathi omunye uma nizivuma izono zenu yena uthembekile futhi ulungile ukuba nithethele izona futhi anihlambule ukho konke okungalungi kwenu. Azathi ku 1 John chapter 1 verse chapter 3 verse 3 if I'm not mistaken lithi bonke abanalo lelo themba ihlambulula impela ngoba nayo ihlambulukile. Kusho ukuthi inhlambuluko ibalekile uyathanda noma uthanda ngoba mawuphila impilo yokungayihlambula umzalwane ubayiqili. Eish ngoba ufika uyenza izinto ubuzozenza holy la. Bonke abanethembe linjalo bayayihlambulula impela. Eish uyabo. So inhlambuluko ibalulekile lento yokuconfessa lento yokuyihlambulula yokuyigeza kahle kahle awusiza omunye umuntu uyisiza ngoba mawuya why ngithi uya kumuntu okhulile enkosini ingoba kunezinye izinto ezidinga ama advice ukuze ungalokhu ushawa into eyodwa ngoba yena soyihambile indlela uyazazi izinto ezingaba ingozi kuwe. So uzokutshela ukuthi ndodana noma ndodakazi ukuze lento ingakuphindi kugwema ukuthi uthola uma uyihlambulula uthola ama advice azokukhulisa. So kuyihlambulula kuyamenza umzalwane ukuthi enze njani akhule kuphi enkosini man of God. Enye yezinto kungawulalela umoya. Okay. Umuntu ongawulalela umoya kakhulu enkosini. So there is why mawuyikholwa uyazi umoya ukuthi umuntu kodwa ongana umzimba. Yeah so umoya umuntu yingakho unezimile ezikhombisa ukuthi umuntu. Umoya ongcwele uyathanda, umoya ongcwele uyakwazi, umoya ongcwele unezimilo nje ezikhombisa ukuthi umuntu lo. Uyabo. So umoya ongcwele uyacunuka uyathanda umoya ongcwele. Umoya ongcwele uyacunuka ngoba azathi obhala ningamcima umoya enabe kuphawu ngayo. Ningamdabukisi ngoba umoya umuntu uyabuzwa na ubuhlungu. So ngalesikhathi wenza izinto uyadabuka ongakuthi abe buhlungu ukuthi azakushiya usale wedwa. Uyayibona leyo nto. Ezinye izinto awuyifundiswa ubani kodwa uyifundiswa umoya azathi uma sefikile yena oniholela kulo lonke iqiniso. Mase efikile yena ezinye izinto awuyifundiswa umfundisi kodwa uyifundiswa umoya ongcwele. Uma umzalwane unomoya ongcwele ezinye izinto awutshelwa abantu kodwa utshelwa umoya ukuthi lokho kufanele ngikwenze, lokho kufanele ngikwenze, kufanele ngikhulume kanje, kufanele ngakhulumi kanje, kufanele ngigqoke kanje, kufanele ngagqoki kanje. Ukutshelwa umoya lokho ezinye zezinto mawungasizakele uzohamba ufonya nje imadoda. Ngoba mawungasizakele nje uphila imbudane yempilo. Right. Bese kuba ke ukusalela emuva. Okay. Uyabona ukusalela emuva always wena kwenziwa izinto zokukholwa umzalwane usalela emuva awuhlanganyeni nabanye abazalwane awukhule enkosini ngoba njalo uhlezi ubuza ingakho isikhathi esiningi abantu abasalela emuva banawo mokuhleba kakhulu. Banakho ukuhleba. Banolimi. Uyazi ukuthi yini ukuhleba? Ukuhleba ukukhuluma kabi ngomuntu engekho uqamba amanga ongakuthi ungasabi kumtshela sakhona. Phela umuntu umahleba unespirit samanga ukuhleba kuhamba namanga phakathi. Yini ukuhleba? Ukuhleba ukuqamba amanga noma ukukhuluma kabi ngomuntu engekho uqamba amanga ongakuthi ungasabi kumtshela sobhekene naye.
omunye nje uma ungakuthi makathi ukhuluma ngoba uthi ngicela simbiza ngathi hayi cha bekungidlalela ngoba uyazi ukuthi uyahleba phela vele uyazizwa na ukuthi lento ayikhulumayo ayikho ngoba uyayinonga lento ukuze kulomuntu izwakala yiyo uyayibona so kusalele emuva kuyamenza umzalwane angakhuli enkosini nokungadlulisi ukungadlulisi kuyamvimba futhi umuntu mina ziningi izinto ezenzeke ezangilimaza empilweni but ukudlulisa kwangisiza ukuthi ngiqhubekele phambili nempilo ngoba ukungadlulisi kunabantu ababanjwa ama past ukuze uyabona ukwazi ukucabanga ngephambili ucabanga ngezinto ezemuva ngoba inqondo yakho always wena iku 2024 kufanele wena ucabanga ngezinto ekufanele ziyenze kwena inqondo yakho isemuva inqondo ayikwazi ukucabanga izinto eziwuthu ngesikhathi esisodwa so babanjwe iphasi engifuna ukuya ngasekuvaleni yes enye into kungaxoleli baba uma uxolela baba usiza omunye umuntu uyisiza wena kanjani mawubamba igquba kulimali lomuntu ombambela igqubu kodwa kulimala wena obamba igqubu ayikho into ebhlungu nje ukuthi ucabanga umuntu ongacabangi nangawe yena umnandi ngapha uyagroove ngapha wena lokhu isicamelo simanzi inyembezi ucabanga nomuntu ongenandaba nawe so kubalulekile ukuthi ufunda ukuxolela uyixolele nawe Mfundisi wami sesifike ngasekugcineni yes ba ngenxa isikhathi sethu isikhathi sihlezi siphoqa kodwa nje before sizothi hayi ke manje sesiyayivala yes ngingathanda ukusho ukuthi sibonge ngokuza kwakho yes ba nokuthela isikhathi sakho uze uza lapha kithi yes sikhulumisane nawe yes ba maybe mhlawumbe imapha amazwi angabasenhlizweni yakho ngihlezi ngithanda ukuthi mangisuke nginomuntu kaNkuluNkulu la ngikwazi ukuthi ngingawuvala umnyango wokukhulekela abantu yes ababukayo ngiyazi abanye izimo ezihlukahlukene ngoba sibukwana ngabantu ngisho abangamamukela uJesu yes bamamukela khona la yes so ngithanda ukuthi mangisuke kune guest umuntu kaNkuluNkulu enze even umkhuleko wokwamukela uJesu kanjalo futhi nokumkhulekela nje ukukhulekele emndeni yonke esibukelayo kuzo zonke izinto abahlangabezana nazo so ke ngiyathanda ukusho ukuthi siyabonga kakhulu ngokuza kwakho mhlawumbe amazwi akho okugcina mfundisi and then bese ke sizoya ekukhulekeleni abantu bakaNkuluNkulu yes baba amazwi okugcina engawasho yes awuqondelise lapha engawasho ukuthi abantu abakholwa abakholwa abantu bangayithambisi ngoba isikhathi esiphila kuso siphile esikhathini esinzima kakhulu la khona abantu kufanele amakholwa anyusa amasokisi abangakholwa baphenduke bathatha uJesu ngoba siphila kwi-extra time esikhathini esengeziwe so ngiyafisa ukuthi kulaba mhlawumbe abakamthatha uJesu bamthatha uJesu laba mhlawumbe kade seba donsele emuva inyawo abazama ukuvuka ngoba uthi uMika ungathokozi ngami sithi asamangwile ngoba ngizovuka la ngihlezi ebumnyameni uJehova uzoba ukukhanya kwami lapho oshayeke khona indaba yakhe ayiphelelanga khona uma uthatha uJesu ukholo kukhona ukusengenzeka empilweni yakho so ingakho ngithi ke bazalwane qhubekani nikhole ngeqiniso nimkhonza uNkulunkulu uzonenzela imangaliso uzonenzela umehluko so nje ngizoyibiza inombolo yami mhlambe mfundisi angiqale ngokubiza inombolo bese ngiyakhuleka baba okay no problem noma yini yes ake ngibiza i-cellphone number yami mhlambe ngitholakala kuyo mhlambe ngabe unombuzo ngenze kudinga usizo ngoba ngumuntu osiza abantu kakhulu uzofona kule nombolo udinge usizo noma ngabe ukuphi ngiyafika la ukhona noma wena ufike lapha engikhona khona inombolo yami ke njengomprofeti uTJ ibizeka kanje ithi 071 531 7062 okugcina 071 531 7062 yiloko ke inombolo engitholakala kuyo uya WhatsApp uyafona kuleyo nombolo ukuze uthole usizo mhlambe mfundisi aseyemthandazweni ba okay ba yes ake ngikhuleke mhlambe
ngikhulekele nje ngikhuleke izimo zonke nabantu egameni lika Jesu. Baba egameni lika Jesu. Yes Lord. Baba ophilayo, baba onamandla. Thank you Jesus. Ngiyakhuleka baba egameni lika Jesu izizwe ngezizwe. Emhlabeni wonke baba ngiyakhuleka amagumbini amane omhlaba. Baba wethu onamandla siphila baba esikhathini la khona khona abantu bacindezelekile. Siphile esikhathini la khona abantu sebazamile ngapha nangapha usiza balitholi. Kodwa baba njengomprofeti wakho ngiyathandaza phezukwempilo zabo egameni nasegazini lika Jesu waseNazaretha. Abanye uNkulunkulu wethu onamandla bayagula, bagulela ezibhedlela, abanye basemajele, abanye baba bagulela emakhaya. Baba ngiyathandaza egameni lika Jesu baba ngilulela isandla sakho baba esinamandla phezulu kwabo abagulayo, mabaphile, abafuna imisebenzi mabayifumane. Baba wethu onamandla ababoshwe yimimoya yobumnyama mabakhululwe egameni nasegazini lika Jesu waseNazaretha. Baba sikhulekela abantu bonke emhlabeni wonke, basize baba bakhulule ngegama lika Jesu waseNazaretha. Uthe baba likhe elinye igama babe siyosinda ngalo, igama lakho lona lodwa athi obhala kahle obalekela kulo uyalondeka. Baba wethu onamandla siyathandaza, siyanyuka baba, sinyukele entabeni yakho neSouth Africa yonke egameni lika Jesu waseNazaretha, ngoba sinyukela baba entabeni yakho, ngoba uthe baba entabeni yakho yila okubonelwa khona. Baba wethu onamandla bonelela, ungenelele baba eyimeni emisebenzini abasebenzayo, ngenelela kuma families baba ababanjwe iqalekiso, ababanjwe baba yimimoya ehlukeneyo. Basize baba ubakhulula abantwana bakho, ubenzele umusa ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngiyazi baba abanye abanasi isixazululo, abanayo isolution, kodwa baba wena ungumlamuleli egameni lika Jesu. Balamulele, ubalwela abanye baseyimpini baba zemindeni baba, basize ngegama lika Jesu. Abanye baba baseyimpini baba emisebenzini, balwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Basize baba abantwana bakho, ngoba wena uNkulunkulu oyindoda yempi. uNkulunkulu wena baba othi mawuvula iminyango ayivalwa umuntu. Baba wethu onamandla unguJehova Mikadishkem. Baba ngiyathandaza egameni lika Jesu, qhubeka baba wenza umusa phezu kwabantwana bakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Qhubeka baba ubasize, ubakhulule abantwana bakhe emakhaya ngegama nangegazi lika Jesu waseNazaretha, kuze kube manje naphakade. Amen and amen. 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 Thank you so much mfundisi. Hallelujah. Number yakho busishile vele ne? Yes. Siyabonga kakhulu man of God. Yes. Bantwana basekhaya siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anicine nakuso lesi sikhathi. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ngicela ukwenza nje nazi imemezelo ezimbalwa. Niyazi nani siqalile isukile. Ngicela ukuthi nilinothe lolu suku. Mhla ka 25 October. 25 October niyazazi inkonzo zethu zaminyaka yonke. 25 October inkonzo yethu ya this year 2025 ayizukuba ke ngomgqibelo njengenjwayelo. Inkonzo yethu ya this year izoqala ngoLwesihlanu iyophela ngomgqibelo late. So Friday ntambama iyasuka. Friday ntambama siyangena siyivala mhlawumbe ngo12 ebusuku, and then ekseni siyahamba siyokhuleka ngo6, and then ngo10 inkonzo yamandla, inkonzo yomlilo iyangena. So bafowethu ngiyanicela please note this date. Ngilisho nje kusasemanje ukuze nizokwazi ukuhlela kahle izinto zoma transport zonke lezi zinto lezi. Mhla ka 25 October, the last Saturday of October 25 inkonzo, kodwa sizoqala ukungena ngomhla ka 24 October kuyobe kuyiFriday ntambama siyangena. So ke ngithi ake ngisiveze manje kusase early lesi simemo. From 24 October ntambama ngo6 iyaqala inkonzo. Masivuka ekseni akuzukuba yi6 to 6. Sizongena nje ntambama ngomhla ka 24, mhlambe siyoyivala lapha ngo past 11. Sihamba siyo resta
ngo-6 ntambama, ngo-6 ekseni siyavuka siyakhuleka, and then ngo-10 iyaqala inkonzo yomlilo, inkonzo yamandla. Lobe likhona ikhehla indoda kaNkulunkulu eyobe isuka eKZN, ubaba uBishop uChiliza, indoda esuka lapha umzukulu wekhehla uJob Chiliza, izobe khona inkonzo yamandla. Bazona bami, ngiyanicela ukuthi nilethe abagulayo, lethe yo noma ngabe yini, ayikho into uNkulunkulu engamehlulayo. Ukhona indoda kaNkulunkulu ehamba namandla amangalisayo. So ngiyanicela ukuthi silungiselele lolu suku. Ngimemezela kusasa early kusekhona manje. Uzobe khona naye umfundisi uXaba, bamazi abaningi. So sobe sinaye bazana bami, inkonzo le ezobe sinayo izoba i-conference this year. So ngithi kumemezela siyeze eThekwini, siyeze Eastern Cape, siyeze eCape Town, siyeza zonke lezi ndawo bazana bami, asiwavezela amandla. Now it's time. If you want to reach out to us, 0788 417 844. Mhlawumbe ufuna ukupartnerisha nathi kuyo le ministry yethu, feel free, 0788 417 844. Or i-account number yethu 1226725 Capitec Bank, ukuze senze lo msebenzi kaNkulunkulu ube impumelelo. Ukuze ube impumelelo, ithemba nina mina ngani lo msebenzi kaNkulunkulu uyoqhubeka njalo. uNkulunkulu kanibusise, anicine, aniphe ukuphila, anikhusele njalo. Amen. Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed.